Uma wakho kuwena? Thunywa uma wakho kuwena? Uma wakho phezu kwa-wardrobe esikhwameni esi-brown uzothola imali u-R100 ye-lunch, bese ngaphansi kwamatrasi khona u-R50 uzokhokha ngawo, bese uyohlola, bese ugibela ngayo futhi. Okay. Kanti yena uma uyephi? Sihambe sumalo naye esibhedlela, angimazi ukuthi uzobuya nini. Okay. Mfazi wofuna umoya wakho, umama wami, ngiyakubonga, ngiyakubonga mama. Ungaba yini ngaphandle kwami? Buku nje uzuhleli wedwa, nkosi yami. Cela ungibambise, sangibambisa ngisho ukungibambisa. Awukwazi ngisho ungithengela ngisho angazi ini, izimoto ezizothini? Izimoto ezinoma i-hot, bizwa ngani lezi zinto? Hawu, ngingakaboni ngisho ukhona. Kwaze kwanginini sekumele ususe, hayibo wena. Uyasebenza ungazi. Stingy kabi wena, ngiyakwazi phela. Manje kuzovula mina abantu. Hayi, ngiyacela-ke. Uphi ukhokhomeloni namhlanje? Akawomile nje la khona, Nkosi, simphuzisi naze ngivele ngaba nehaba-ke lana. Ngazi noma usuyaphuza notshwala ngoba phela sesisindisiwe. So uthuka kithi. Sishona ngalokho. Hayi cha. Word is not word. Asiwenze mngani. Hayi, ungangitheli kakhulu mina, lento iyangixangisha ekhaya. Manje nje mase sengiphuza nawe kuzoba ngazuthi manje. Kahle kahle ngiyithengele wena. By the way, cause vele mina ngiyishaye nalento. I-right nana? Shesha phela khona seshaye ichezi. Hayi, kanti unjani? Sakwazi ngisho ukungilindani nawe. Hayi, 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 angeke ngikwazi ukulinda wena. Ngikwazi ukungilinda. Angeke ngikwazi ukukulinda. Ngoba manje. Ya ndaba savuthana siphikisana ngento engekho. Ne? Welcome to our love. Cheers. Yeah, baby. Imaki uthi nabo baba, laba abangani bakho laba. Hayi, unabangani namaphara shame. Sis. Hayi, ngeke ngathi sesi-late mina manje. Hawu, nami ngiqeda kuya manje. Mhlawumbe selando wethu. Hayi bo. Kanti sihambe singena ngasikhathini. Sis! Ngiyakutshela. Ngibona umuntu wakho ukwanda. Umuntu wami. Eme nentombazane nje. Intombazane bethi uyibona ukuthi ayibuyi. Intombazane ebhidayo nje yethu. Yabo lapha nga owethu. Lapha emashaweni. Oh, lapha. Leyo ntombazane ayibo mfethu. Into bebeyenza. Xoxa. Into bebeyenza picnic, sis. Unzala ama Unamanga. Ini yona? Hayi bo. Sisi, Kanjani? amiyeke sis. Qhatha nebhizi, miyeke, miyeke sis. Yeke. Yeke. Ngimbonile. Silethe futhi manje sihambe sibuze. Ngasabheni. Nosiza wafika, cela ngithathele ibhakede leli, ngiyabuya ngisakuma okwethu. Ngizolithatha uyavela yini ehlalisana uma okwethu. Mfethu, ngisho ukutshela mfethu, uma Lonathemba mfethu isibhedlela uyagula lokho ku-serious, cabanga. Ha, uma kaThom kwenze njani-ke manje? Angazi ukuthi uphethwe yini, kodwa nje uyagula, akakwazi ngisho ukuhamba. Hayi bo. Singahamba sesomdala ngizobuya. Ngakubona. Hayi bo, anjani usuphekile yini? Hayi, ungikhiphele inyama ungifakele emanzini ngawo. Kanjani? Upheka wena? Ha, ngizoyikhipha inyama. Bese cela ungiphelekezele nje uThom. Thom, mina uyazi ekhaya ba-strict, so mina kumele ngihambe. Wayehlezi kunika u-strict ukuthi ngathi babejimile ikarate o-1991. Mfethu Thom, ngizokubona yazi, bye, ngizokubona noma kade ngekarate. Noma bye bye. Ninjani intombi? Hayibo. Usheshe silethi. Hawu, ngi-ready, khululekani. Hayibo, asihambeni. Hawu, yini manje? Ngaze ngajaha bapha abanye vele. Hayi, khululeka, badlule kumina-ke bathi sobafikele. Hawu, asihambeni, asihambeni. Oh hayi ngeke asambe. Mama wazi wamuhle. Hawu, mina futhi. Leli khanda leli lakho lasezansi. Hayi bo. Ngiyazizwa phela indaba zakho. Kahlahle nje futhi ngalokho sixoxe. Asivele sishila. It's all. Mama kanjani? Kanjalo nje. Futhi awuhlehle futhi awuhlehle nje. Endleleni yami. Angiboni ukuthi ngihle kanjani. Awu mama. Kwani? Phansi kwami nawe. Ngekhanda leli lakho leli. Wethando ungihlukumezile ungijijile ingqondo. Lona. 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 Ya oh. Hawu kuningi ngikbiza usabe ngani. Kodwa oh to be honest, umakhelwane wami banayo iphisi shame. Njalo i-radio. Ngala. Abangani sasina sibanga. Of course, ufunani we? Hawu ubuza ukuthi ngifunani ngizokucheck-a. Wena ufuna ngani ekhaya? Ngibhekile kini. Andishela ushilo kanjani? Kuba njani indaba yamama? Kuba kahle mfethu sesesibhedlela kwamanje. Kodwa phela ungitshela uma uthi uzoya khona. Ngizocela uma okwethu asiphelezele. Hayi phela uyangisosa indaba yakho. Kuba njani umsebenzi wesikole? Hayi ngathi ngimphele. Lokho right. Right, ngizokucheck-a nje. Shaya into zakho phela. Hayi wena, yini leyo manje? Hawu. Hayi beku-right, bye bye, ngizobuya ngikubone oh. So uyavela? Hawu, engizekile kuphela. Bye bye. Bye bye, uze nawe ekhaya ke. Alright, sharp. Okokuqala wena wadlala ngami, waqeda imizwa yothando waphela ngayo. Angithi okwesibili. Hayibo sisi nani nobhebe zakho Ayibona useke nezitabane. Angizwanga mama. Lalela la mphathi ngini, siphisi ngini, lalela la ungijwayele yabona ngicela ukuthi ungijwayele ngijwayele ngijwayele kamini. Thina sinamathanda isihloko silala Niyadlalwa. Ayibo, lezi ngane uyayibona yini yani? Ziyanginyanyisa nobuhlelo ebhedayo uzongithulisa yini wena uqeda uze ugogo yami konawe la. Manje gogo kumele lakho. Ngibambela isikhama. Isibambo uzosibamba kuze kube nini? Hayi phela uzongijwayelile ngayo. Sibeke phansi, ngidla kuzona. Cabanga ukugoduka manje uma ngitshela ngokuthi la sengine I had a dream about you. You were right in front of me, in a white dress, staring in my eyes. I'm hooked to your smile, I can't deny it. I can't believe I'm crying, but I see this is true. You're the one for me. My heart is beating fast to the rhythm of your soul. Andikwazi nokuzibamba, inhliziyo iyavuya. Thatha isandla sami. Oh. Ndizinikela kuwe baby, ngiyathembisa ukuthi angeke.